Ezihamba phambili indaba namuhla wezemfundo uthi bakulungele ukwamukela abafundi. UZikalala ukhala ngesikweletu esibhekene nelakuleli. UMhlathuze wothi ukhala ngokucekelwa phansi kwengqalasizinda. Lezi zindaba ze-1 KZN TV usifundelwe uThabani Maphumulo sanibonani. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo eyisisekelo kuzwelonke kuleli u-Angie Motshekga uthi umnyango wezemfundo umi ngomumo ukwamukela abafundi njengoba namhlanje kuvulwe isikole esingaphansi kwahulumeni kuzwelonke. Ungqongqoshe uMotshekga ubekhuluma kanje kwisithangami sabezindaba nalapho khona bezokhipha umhlahlandlela ozothathwa umnyango wezemfundo njengoba abafundi bezibuyele esikoleni kwazise umhlaba wonke usabhekene nomkhuhlane ukhuvethe. Ukubheduka komkhuhlane wokhuvethe kanye nokubhebhetheka ngamandla kwe-COVID-19 sekushaya kwazwela kuMnyango Wezemfundo Eyisisekelo njengoba othisha abacele ekhulwini sebethe bathathwa umkhuhlane wokhuvethe. Mbukeli, kuzokhumbuleka ukuthi unyaka ka-2020 ube ngunyaka ongafani neminye iminyaka, lokhu kulandela ukubheduka kwe-COVID-19 nebangele ukuthi kuhlehliswe ukuvula kwezikole. Ungqongqoshe ongamele uMnyango Wemfundo Eyisisekelo kuzwelonke u-Angie Motshekga udalule ukuthi umnyango wakhe uqinisekisile ukuthi zonke izikole zikulindele ukuvula kanye nokuqala ukufunda nokufundisa. It's almost 3 weeks since we started phasing in the reopening of for the year 2021. Our management teams returned on the 25th of January and been at work for 2 weeks since the 1st of February and doing all sorts of necessary preparations to receive our learners tomorrow. We've also amended our school calendar for 2021 as published by the department, confirming that tomorrow, the 5th of February, will be the first day for public schooling in 2021. Njengoba elakuleli selikuyihlandla lesibili lomkhuhlane wokhuvethe, itwetwe kubazali kanye nabafundi kulokhu kuqhubekile nokudala ingcindezi. Sekuqinisekisile ukuthi umnyango ukulindele ukwamukela abafundi kunyaka omusha futhi amagumbi okufunda aphephile futhi angasetshenziswa. We do emphasize the critical importance of and strict adherence to the health and safety protocols in order to save lives. And these directions have also been distributed to schools for implementation. So the 2021 school readiness monitoring through one meetings, we've been doing one-on-one meetings with our provincial departments. We've worked with our teacher unions. They have released their national school readiness survey. But we remain committed in meeting and consulting with our stakeholders, your civil society, your professional bodies, but also different NGOs in the area of education. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uNobiswa kaDlamini eThekwini. Usihlalo kaKhongolose esifundazweni KwaZulu-Natal uSihle Zikalala uthe lakuleli libhekene nengwadla yokwenza umnotho njengoba selithembele ezikweletini ukubhekana nomonakalo odalwe ukubheduka kwegciwane iCorona. Ukhuzeni usho kanje kwisithangami nabezindaba ngesikhathi kuqhubeka umhlangano wobuholi obuphezulu esifundazweni kuhlanganisa namadlela ndawonye ayo nabanye ukudingida izinkinga esibhekene naleli qembu. Ukuvalwa kwey'ndawo zokungcebeleka kanye namahhotela abefaka imali eningi ukulekelela uhulumeni sekudala ukuthi elakuleli lithembele kakhulu kwimalimboleko ukufeza-ke iy'dingo ey'phathelene nalesi simo. Lokhu kudalulwe uSihle Zikalala ongusihlalo kaKhongolose esifundazweni ngesikhathi ethula inkulumo emhlanganweni waleli qembu iLekgotla. UZikalala uthi-ke ukuhlasela kokhuvethe kungazelele muntu kufake-ke uhulumeni kwenkulu ingcindezi. Owing to the subdued economic growth resulting from COVID 19 and other conditions that preceded it, the country is unable to generate enough resources and is therefore largely depending on borrowings. The borrowings will continue to make a situation in long term and have a negative impact on the socio-economic stability of our country. We're spending more than 16% of the expenditure of the country already servicing the debt that we owe. In the final analysis, COVID-19 conspires with other factors to preserve the gains of our freedom and democracy. Lo mhlangano uza ngemuva komhlangano ovalelekile wobuholi beqembu ngempelasonto nalapho bekudingidwa phakathi kokunye ukulungiselela ukhetho lohulumeni basekhaya, udaba lwaloyo wabengumengameli wakuleli uMnumzane Jacob Zuma, ukuthuthukisa-ke umnotho wakuleli nokunye. UKhuzeni-ke uthi lesifundazwe sigubuzelwe ife elimnyama lokubulawa kwabaholi bendabuko, ngakho sikhulu kakhulu-ke isidingo sokuphuma nesixazululo kulokhu. Uthi futhi-ke kumele babuyise isithunzi seqembu kubhekwe-ke okhethweni lohulumeni basekhaya. As KwaZulu-Natal, we have been affected by serious level of crime, crime that is affecting our areas in townships, criminal elements affecting our areas in rural areas, but also we've seen sporadic killings in taxi industry and recently killings in the traditional leadership. These are issues that we expect that the Lekgotla will pay attention to. With all that have taken place in the past years, the brand ANC is to a certain extent affected. The brand ANC, to others, they would want to associate it with corruption. Others would want to associate it with infighting. Others would want to associate it with a movement that cares for its own leaders alone. What will determine the future of the ANC in local government is the caliber of candidates we elect. Odabeni oluthinta uMsholozi, uKhuzeni udalule ukuthi-ke basesidakadakeni njengoba kumele benze isiqiniseko sokuthi-ke umthetho udlala indawo yawo, kepha futhi-ke baphinde benze isiqiniseko sokuthi kawashawa indiva amalungelo kaZuma. One of the issues that have kept on threatening unity of the ANC in the current period relates to matters around former President Jacob Zuma. We know that the commission summoned former president to appear before it, the State Capture Commission. We cannot undermine the fact that this matter will definitely have an effect in the ANC in KwaZulu-Natal and in the country. And therefore, we will need to handle it with sobriety and with a sense of preserving the law, but at the same time ensuring that the rights of individuals are protected and ensure that where possible, those whose rights are infringed are given platform, proper platform to ventilate their grievances. Ey'ndabeni ze-1 KZN TV, kubika uNtombi khona Mvubu, ngibika ngiseThekwini. Lo ukhulumela inkampani ephakela amanzi uMhlathuze Water ezinze eRichards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uSiyabonga Maphumulo uthi ukwebiwa nokucekela phansi kwengqalasizinda kwiziphehlimanzi kunomthelela ongemuhle ekuphakeni kwamanzi. Ekhuluma nethimba lesidaba le-1 KZN TV uMaphumulo uveze ukuthi basaqhubeka nokusebenzisana nomasipala ukuphakela amanzi bese omasipala bewadlulisela emphakathini. Inkampani ephakela amanzi uMhlathuze Water nezinze eRichards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ithi isazoqhubeka nokusebenzisana nomasipala behlukene ngokubaphakela amanzi ukuze umasipala baqhubeke nezinhlelo zabo zokuphakela umphakathi ngamanzi. Kuzokhumbuleka ukuthi umasipala uMhlathuze uke wabhekana nombhikisho obunodlame womphakathi ukhala ngamanzi. Izinhlelo zethu zokuphakela umasipala amanzi awumthamo ziqhubeka kahle kakhulu. Yebo, sike sabona emasontweni adlule kunezidubedube ezithinta ukuphakwa kwamanzi. SiwuMhlathuze Water siyaqhubeka nokuphaka amanzi awumthamo, sinobudlelwano obuhle kakhulu nomasipala nezimboni. Yize kungasiyo umsebenzi wethu ukuthi siphake amanzi siwayise ngqo emphakathini, phecelezi lokho esikubizwa nge-household reticulation, thina ikakhulukazi amanzi siwaphaka siwayise komasipala bese kuba yibo abawadlulisela emphakathini. Kodwa lapho kuney'ngqinamba khona ney'nselelo, sinobudlelwano obuhle kakhulu nomasipala ukuze sixhumane, sisizane, sisebenzisane lapho esingasebenzisana khona, ngoba kuko konke esikwenzayo siwuhulumeni owodwa and esikumele ukuthi sifuna ukubona umphakathi yethu nezimboni zithola amanzi ngendlela eyiyo. Ukhulumela lenkampani uSiyabonga Maphumulo uveze ukuthi untshontshwa nokucekelwa phansi kwengqalasizinda kwiziphehlimanzi zabo kunomthelela omubi ekuphakeni amanzi kwalenkampani. Ubese enxusa umphakathi uba ubike kwizinhlaka ezifanele ukwebiwa nokucekelwa phansi kwengqalasizinda. Okunye ke esithanda ukutusa umphakathi, esithanda ukuncenga umphakathi nokudlulisa umyalezo oqinile ngakho, ilokho esikubiza ngokucekelwa phansi kwengqalasizinda yethu. Sikhuluma nje, enyangeni kaDisemba sithola imibiko yokuthi sebelwe izinto ezifana nama valve caps, ama brackets, njalo njalo emapayipini ethu amakhulu esiphaka ngawo amanzi, siwaphakela imboni nabo belo masipala, bona sebewadlulisela emphakathini. Lokhu ke kuba inkinga enkulu ngoba kusho ukuthi kumele simise umsebenzi wonke wokuphampa kwamanzi sisalungisa lokwebiwa kwale insiza kusebenza, kanti okunye futhi ziyaye zidle igidi zemali uma sekumele kwenziwe lokulungiswa. Nokunye singakubeka kulokhu ukuthi laba abenza lo msebenzi obubi wokweba insiza kusebenza zethu, ikakhulukazi emapayipini, bazibeka kwenkulu ingcuphe yokuphunyukana nezimpilo zabo. Le nkampani ephakela amanzi kwizindawo eziningi ezisenyakatho izibophezele ukuphakelwa omasipala ngamanzi bese omasipala bawadlulisela kumphakathi. Umholi webandla Ekuphileni Power of God, uZamokwakhe King Bhaka Nzama, uthi inhloso yakhe ukuthi asungule ibandla ukuzokwakha ubumbano emabandleni, kungabi khona ukubukelana phansi nokuthi abantu bangakhohlwa amasiko abo. Ekhuluma nethimba lezindaba le-One KZN TV, uNzama uveze ukuthi uhulumeni wakuleli kusamele ayibhekisise kahle indaba yabefundisi bokufika abafika kuleli bazovula amabandla. Leli bandla i-Power of God Ministries lisungulwe ngaphansi kwezimiso zokuletha ubumbano emakhulwini, kuye kufinyelele ngisho emndenini. Kanti-ke nabadala abangasekho banalo iqhaza abalibambayo kulona leli bandla. Yina uqhamuka nebandla noma ukuba sebandleni lasekuphileni kuletha ubumbano emndenini, ubumbano kwabantu abakholelwa entweni yesintu nabantu abakholelwa entweni yenkolo, ngoba eyenkolo neyesintu iyahlangana phela. Ngoba yindaba? Ngoba sihlanganiswa yingilosi, ngoba lo wesintu ongayi esontweni kodwa uyabadubisa abalekhaya balele, yilo esontweni naye usebenzisa zona izingilosi lezi zalaba abalekhaya. Kusho ukuthi lo muntu walekhaya okholwayo, umuntu walekhaya ongakholwa, kodwa bayahlangana. Pho manje enkonzweni kuzoyiwaphi? Kuzoyelwa ukuthi sikhombise uNkulunkulu ukuthi ubukhulu bakhe siyabona, siyabuhlonipha. UZamokwakhe Nzama, owaziwa kakhulu ngelika King Bhaka nophinde futhi-ke bomholi walo leli bandla, uthi-ke abantu bakuleli izinto zabo azihambi kahle kungenxa yokuthi bangothathekile. Uthi-ke bagijimela amabandla aholwa imigulukudu eza kule ngenhloso yokuzoqola abantu inkece. Abantu bavesane bafune ukujaha into abasuke betshelwa yona, hayi into abayibonayo. Kanti manje abantu abaqale manje bakholelwe kakhulu isentweni abayibonayo, hayi into abayizwayo. Manje lezi eziqhamuka ngaphandle, mhlambe babili noma uyedwa ongaphandle ngampela oshumayela ivangeli laNkulunkulu. Bonke nje babona i-business opportunity eSouth Africa, kodwa siyamthemba kuhulumeni ukuthi uzoba nazo izindlela zokudila, ngoba sothi siyakhuluma kuthiwe sesithe. UNzama uthi-ke abantu abaqaphele ukuthi-ke bengadukiswa abefundisi. Uthi-ke asebalala abasiwona amadimoni. Hlale kubantu bakubo abalele, bangabalahli. Baqhamuka ubuntu ethi lahla abantu bakini abalele, okwazi leyo muntu ukuthi yibhadi elisho njalo. Angikhathali noma ngaqhamuka umfundisi okhuluma isiNgisi bethi nje lahla abalele, yibhadi lomfundisi wesiNgisi lelo. Kodwa umuntu bethi bahlonipha abakini bese uyamhlonipha uNkulunkulu, leyo nto izokwenza ngisho ukuthula ekhaya. Ngoba mina ngibone eminye imindeni ixabana, hayi ngoba bezondana, baxabana baqhathwa inkolo. Indaba ze-1 KZN TV, kubika umndeni kwambuze eMashobanene, eThekwini. Mbukeli, ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi liwu-14 rand 47 cent uma liqhathaniswa nedola laseMelika, libu-20 rand 10 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu-17 rand 56 cent uma liqhathaniswa ne-euro, kanti igolide lona libiza 1820 US dollars 16 cent i-ounce, kuthi olungahluziwe ubu-62 US dollars 49 cent umphongolo. Mbukele, ke sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi ukhale ngokuphelelwa amaqhinga okushaya amagoli ngemuva kokuthi iqembu lakhe lishaye i-Al Hilal yaseSudan ngamagoli 2-0 koweCAF Champions League. ISundowns ibingashaya i-Al Hilal ngamagoli angacishe abe yishumi eLoftus Stadium ngoMgqibelo kodwa yageja amathuba amaningi. Amagoli eBrazilians avalelwe nethini uMusa Lebusa kanye noKermit Erasmus ongene esiwombeni sesibili. ISundowns ibuyele ebholeni lasekhaya ngoLwesithathu lapho izokomelwa khona iBaroka FC eLoftus Stadium. Mbukele nasi isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni lizoba nezihlamvana zemvula ezingalindeleka amazinga okushisa u-18 kuya ku-23 degrees, eThekwini kwelikabhanana u-17 kuya ku-23, eMgungundlovu Ndonga-Zibofu u-12 kuya ku-20 degrees, Olundi nakwaNongoma u-14 kuya ku-21, eXobho elimantente kuba u-9 kuya ku-18, siphethe ngeFrayede Filidi u-10 kuya ku-17 degrees. Mbukele singakho besikuphathele zona siyithimba lezindaba le-1 KZN TV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi, inisale kahle.